ukuthi uma useyazatanye kanje not knowing impethu ukuthi uma uyangimolda mfethu yezwa mfethu ngakhelani ikusasa mfethu the time engasekho yabo mfethu ngikwazi ukuthi ngibe umuntu ebantwini nami ngikwazi ukuphilisana nabanye abantu ngoba mfethu kube kuthiwa akanginqandanga lapho uma angithole ngiyivalele etoilet ngidla kube welo ukuze abona ethulele ngitshele ngabe ngumuntu onjani manje njengoba nginezingane manje ngabe ngumuntu onjani yabo uthi ngabe mhlambe ngilo baba odleshisa nyama ofika shisa iphorosa shisa isibindi shisa nyama inini adle uphethe uthulisa wethi shaya ngibhubhise yonke into ngifike endlini ngiphethe lawo mafutha amabili amathathu engane ukukhohlisa izingane sothi nayi impuphu endlini edliwa nezishebo mhlambe ezimbili noma ezintathu ezishintshwayo ikabishi ibhontshisi noma amazambane amhlophe yes ngingakhona ukuthi leyo nto ngiyishintshe bese kuyingenzeki every day kodwa nje yini inkinga isilaphi kuma roots ami yabo lonto sekulate ukuthi bangithene manje bangigobe kwakumele bangigobe at an early stage yabo ngeke ususe inje igove elingaka uzolifundisa ukuthi sport sit down sport sit down izovele kubuke nje kunalo izokuluma yabo lonto kanti ibambe isewumdlwana yabo lonto sami uyifundisa sit sport wayibamba uyipressa nesini wayikhombisa yini ofuna iyenze yabo lonto so yilento eyayezwa uma ngaleso sikhathi lo ngikubone ngoba sengidala msengicabanga thinking back sengibuka ukuthi yini eyayenza uma abe kanje so going back ke mina bendlodle nophapha ekhanda kaMenzi ndabawulelela umuntu omemeza athi yakhalela iluthi igula lika Jamal lichithekile awunena bakamdudu bomvu njengegazi nena bakasheshi beza ngedidi kwelimaholo lemhlabela impedule nena betule bando ngodwa ngakwela kithi le kwabheka uZulu nina bedla nhlathi kaMayelisa nina bakadala inyebo awuphansi madoda engcobo uZulu liyaduma lezongoma abomnaka namamfombadane eswatini kwaNdebele sebingelela kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo ngisho phesheya kwezilwandle lapha ohamba uzofike khona lo bingelelayo nguprofessor ngingwakamkhize engidabuka phansi kwanongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu luchungechunge le oyethamele ihow I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho sesilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malunga namngqo nokuzama uqwashisa umphakathi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu cindezela usubscribe button ucindezela ibell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi uma kukhona esinye isiqephu engisiphosayo izoganceza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku yasho mpembe yebo hamba kanjani hayi khamba kahle baba sesike ya kunendoda la ephesheya la orkan phesheya kwelwandle ingifonele le ndoda le yathi ngingalenzi iphutha uma nje ngike ngadibana nawe ngishayele sesishayeleke uma ungachaza mhlawumbe le ndoda uyazi kanjani kuzwakala ngathi ningabangani abakade badukelana long lost friends yabo yathi ukuzwa izwi lale ndoda ke kwakhona lawo masekonjana la engathi umqondo wami uflasha back yabo uflasha back kubuya ama moments engwaspende nayo le ndoda good and bad moments yabo and kulawo ma moments khona enye flashback angisazi noma uyibiza nge-flashback it's the right word noma ngoba kahle ukuzwe ngento ekuhontayo mfethu into ekuhluphayo kodwa ayivele ikuhlupha if mhlambe kwenzeka ubonana nomuntu noma mhlambe uzwa igama lomuntu owayekhona kuleso sehlo owaba ingxenye yesigameko njengayo le ndoda le kahle if I remember correctly mfethu it was angithi 2003
2003 2003 ePhoenix ne lapho I was doing my matric no standard 9 bengenza grade 11 ne so le ndoda bayafika endaweni abantu abasha yabo kusho uma wale ndoda le umuntu ke yena okade waba overseas yabo njengoba nayo le ndoda isi overseas yabo so uma wayo umuntu osenesikhathi ese overseas yabo nje ekukhuleni kwakhe lo mfethu nje uma wakhe nje upheshe yabo wena owazi uma kabani kuthiwa usemajalideni yabo ubuya mhlambe kanye ngenyanga yabo similar ke nalo mfethu uma wakhe njengoba nje elepheshe ungakufanisa nje nalokho yabo ngoba yena ube umuntu obuya mhlambe once a year mhlambe once in 2 years yabo and then bebephila kanjani bephila ngokufonelana nani and back then kunento bengingayi-understand zama ukungi-understandisa yona mfethu mayefuna ukufonela uma wakhe athi ayingeke angilinde mfethu ukuqale kuse yabo hayi ithini le ndoda 11 ekuseni kuyele emini indoda izokhuluma indawo uthi hayi mhlawumbe usalele nje nakusebusuku le hayi ngiqale nje nango-ke lo amanga manje uyaphuphela kwaphela sibuye sithi nogwayi ohlaza la yabo lonto sisangena estejini la sisapoma yabo hayi ngisho eyinakho ukuvusa hayi kodwa le ndoda hayi ithathwe le nto linamanga kanje and yabo indlela ubra wami humble ngayo ekhululeke ngayo mfethu mina ngase ngim-understand yabo sengikwazi ukumbona ukuthi hayi-ke la hayi njengoba sexoxa le story I don't need to pay i-attention eningi kuyena yilaba abangamjwayele kuyibona kumele bajule bambuke bebuza imibuzo mina thothi ngiyazi ukuthi hayi ujakulisha imiqondo yabo uyabadlala yikho lento ayishoyo yabo so umngani wami lo mefika ekufikeni kwakhe endaweni ufika uhlala mhlambe 6 or 7 houses away from ekhaya yabo nje 6 or 7 houses away from ekhaya so kahle kahle if ungena like emgaqweni wangakithi ubungena umuzi wokuqala owabantu abamnyama wabekwi indawo emixile yabo inamandiya inamakhaladi inabantu abamnyama ngaleso sikhathi ke ama foreigner besingakabi nolwazi olunzulu ngama foreigner mina bengithi bengibona iforeigner bengazi ukuthi this is a black American umuntu oqhamuka overseas lo yabo lokuthi waseKenya owalapha yini ngazi nje ukuthi inigaleli yabo ngeke futhi ungishintshe lo mcabango yabo so lapho beku amandiya ke amaningi maningi ngoba indawo vele bekuyindawo yawo thina abantu abamnyama nama-brainos abantu kade sebe-gate crasher i-lifestyle yabo so abantu kade behlala khona ePhoenix mostly kade kwabantu abasebenzi ba-government yabo either uthisha phoyisa yabo abantu nje abasebenza imisebenzi like abakhonayo ukuthi ba-afford entweni zempilo so uma afford uyakhona ukuthi ube nemoto yabo uyakhona ukuthi udle into oyifisayo ngesikhathi osithandayo inini usuku afford yabo so naye uyafika efika yena ufika bayi family kubo of babe bangaki mhlawumbe babe u4 amachitha yabo bese kuba isister yakhe endala kunaye umfethu lo yabo uthi isister yakhe abashiyani kakhulu mhlambe bashiyana ngo 3-4 years yabo laba abanye ahlala nabo khona esimbiza ngo-uncle umalume u-uncle wakhe ngempela umfowabo ka ma wakhe omncane kunoma wakhe yabo and iyona ke lento esasinayo in common yabo yena ube nosisi bazalwa bawu2 kubo uzalwa nentombazane and nami ngizalwa nentombazane kodwa the only difference yena usisi wakhe umdala kunaye and then mina usisi wami mncane kunami and then ekhaya sihlala nomalume yabo umalume wami nami uhlala ekhaya
usuka from Emaritzburg ngey'tori zakhe naye yabo weza la kwi-Olet and sishiyana ngo 3-4 years yabo and-ke ngokukhula wena ungasazi ungagcina utsho zontanga yabo lona kanti hayi uncle yami indala kunami yabo naye-ke same thing yabo sitholana nje esimeni esikanjalo yabo and futhi ukuzwana kwethu uma ngikhumbula naye bengikholelwa-ke kulento ukuthi kumuntu ngizi-introduce ngendlela ekuyiyona ngoba ngingaboni ku-appropriate umuntu kubiza ngobafo ngoba ubone futhi hayi njengoba ekubingelele kubiza ngobafo lo muntu ingobani akakwazi uyabona ukuthi ukubuya lazi igama lakho lo muntu ngabe ukudonsa phansi uyakwazi ukubona umuntu ogcina icala nomuntu okubingelela ngoba ethanda kusuka ngaphakathi uyakhona ukubona umuntu bese okhule ekhaya ebeli-warm abazali bakhe kade bemtshela nje bethu iyindlela like zokuphila impilo it's okay impilo-ke iphilwa kanje ngoba ngikholwa ukuthi kunomzali othi uma ekhanda ingane yakhe oyikhandela ukuthi ibiyihlathi yena yenza izinto ey'bhekele akekho umzali osuke naleso space umzali nomzali usukazi ukuthi hey ngizele mina indoda futhi igama elithi indoda alimdescribe more than indoda abazali bethu basuke befisa big ngathi yabo so naye ngokunjalo ngangimbona ukuthi hayi uphuma emndenini owarm yabo leyo nto and baphusha i-respect phambili ngoba zincane izinto bethu okhona ukubona ngazo umuntu ukuthi uhlobo luni lomuntu yabo uyazi ngokusho izinto ezimbili ey'ntathu uyazi lapho ngiyakhona ukuthi ngidwebe ekhanda even though ngeke ngibe exact ukuthi okay ukanje kodwa ngingakudweba ekhanda ukuthi ngibe ne-clue ukuthi umuntu okanjani wena yabo lona so umfethu lento ey'ncane ezinganakeki mina yizona-ke ngiy'nakayo ngoba angikwazi ukuthi ngikhululeke kumuntu ngizwane nomuntu ngimvulele ubumina ngingam-understand yabo leyo nto ngiyathanda ukuthi mfethu umuntu ngim-understand ukumazi angikufuni angiyihluphi futhi ngoba mina inkolelo yami ukuthi umuntu awusoze wamazi so leyo nto ngiyinto engiyibeka le kuphela into engiyiphuthuma ngiphuthuma ukuthi ngim-understand-e loyo muntu ukuthi okay lowo muntu kanje hhayi nangempela iyona nto engayenzanga lo mfethu hhayi futhi mengithi ngiyabheka kuyena hhayi ama-qualities mfethu engiwadingayo mina kumuntu engathi umngani unawo mfethu yabo akukho akule ekhaya yabo leyo nto lezi zinto engithi ngiyazidinga in a friend unakho umfethu and leyo ma-qualities yize engeke ngiwabale wonke engangiyithanda nje kuyena yabo you must be a dreamer mfethu yabo be a dreamer yabo draw your life mfethu ukuthi 20 years from now this is where I see myself mfethu yabo dream big mfethu yabo ngoba ngikholwa ukuthi mfethu kukhona umuntu owephupha yena in 20 years time ehlele ekhoneni emgaqweni eyiphara akekho umuntu osuke naleso space yabo into engangiyithanda ngayo mfethu ube nezifiso eziningi yabo and nami besishirisha one thing in common nginezifiso nami ngumuntu onemicabango eminingi yabo ngicabanga kudlule entweni ezingabuye zicatshangwe umuntu okule age yami yabo ngicabanga ukuthi okay giving back yabo lapho uthi ngisafunda isikole yabo sengikude kanjani sengicabanga indaba zo giving back to umzali yayibona lonto sengiqala manje ngibona umsebenzi omkhulu owenziwa umzali kubaleka kokuba nomzali mfethu yabo lonto sengicabanga ukuthi Jesu wami ngizosebenza nini njengoba ngisashaya nje eyithi nje engathi nje ngavele kube khona into engijampisayo eminyaka nje ngisebenze nje yabona ngizibona nje sengithola nje i-first salary yami yabo lonto and into edume ekhanda uma ngiyomenzela ukuthi yabo iyona into esuke idume ekhanda le why ngoba mfethu uma uyoteze yabo and ngingazwakali kaba ngisho ukuthi ubaba mhlambe yena kanjani ubaba mina ngeke ngize ngimpende kabi ini ubaba ngikhule mfethu kuyindoda eqotho yabo lonto indoda engasho ukuthi kumina until manje even engasekho he's still my role model yabo and my best friend yabo
so ngeke ngimbeke kabi yena sinenye i-connection naye engeke ngize ngiye ngayo kakhulu kodwa nje I highly respect him, yabona, even engasekho and naye le khona futhi lokhu uyakubona yabo ukuthi ngiyamrespecta even though ngingenzanga ngendlela ayengifisela ngayo ngoba sithi nathi sinezifiso nabazali futhi bethu banezifiso futhi nabo, yabo lonto bayafisa ukuthi intwana yami ngiyafisa ukuthi ibe kanje njengoba mina ithama lami kade kuwumaphuzu, yabo, hayi umaphuzu oqashwe manje ngoba bekuwumaphuzu bethu osuka emuva kuleya era le apartheid, yabo, uqale ngalezi ayikhathi lezi 1970 late 1970, yabo, mhlambe phakathi nendawo la ko-1970 ukungena nje abumaphuzu ngoba waba nenhlanhla wathi eqeda umatric wakhe the next year nje wayengena, yabo, so ungene nje kwi-force esemncane, yabo, and baqale ngalento bekuthiwa yini Bloem, yabo lonto khona umuntu omdala onga-understand-a leyo nto owaziyo futhi ngayo and mina ngazi igama ukuthi ubaba uBloem. Yini uBloem? Hayi into efanayo nephoyisa, into ekanje nje amaphoyisa lana kwashintshwa igama from KwaZulu Natal Police kwathiwa sekuyini no Bloem, into yabo, into ayi izongisiza ngani manje kodwa ngazi into eyodwa ubaba uyiphoyisa ukuthi uBloem ubani kodwa yiphoyisa, so sumfundisa kamzali umfundisi usho nje iphoyisa alizali iphoyisa and yazi sadly mfethu abantu abaningi abazalwa amaphoyisa, yazi lokhu ngikhuluma ngento esengiyibonile mina, yabo, yazi obaba abaningi angithi nje abafethu abaningi bengiphile nabo abazalwa phethu amaphoyisa thothi ubaba wakho yiphoyisa kukancane ubaba wakhe engafisi ukuthi intwana yakhe ibe yiphoyisa kukancane. Abaningi nje mfethu basuke besebenza nje bebheka ukuthi okay useshaya ubani manje, hayi grade 11 hayi uyabala ukuthi okay hayi usezoshaya unyaka wokugcina uyakulungiselela into zakho uyahlela yonke into thothi yazi uyafunda ufunda u10 wena usuqashiwe wena awazi lokho okwenziwa yilaba abanye le process abadlula kuyona ukuze baqashwe wena into izwa ngendaba leyo nto wona paperwork yakhe isihambile mekuthiwa ePitoli sifike ePitoli yaphendula yonke into wena sekufuneka isiqu sakho kuphela, yabo lonto ngokuthini ke yena njengoba la kwi service yamaphoyisa nani unolwazi lonke, yabo lonto uno connection futhi uyazi okay kuze kwenze ukuthi kumele ngidonse le ntambo kuze kwenze ukuthi kumele ngidonse le ntambo, yabo, ngoba phela ngeke ukuthi uphethe konke, yabo, uma u-station commander ukuthi uzokhomanda leyo nto ekuthiwa uyayikhomanda ngeke aze atholakale kwi-employment yamaphoyisa nani kunomuntu olapho omele leyo nto. So njengomuntu yena omdala la kwi-service obviously ayazana naloya muntu, yabona, njengoba futhi umuntu oserenka isikhundla esithe ukuthi loya mekuthi urenka isikhundla esingaphansi kwesakhe obviously loya uyafuna ukuhlezi esemabhukwini amhlophe amkhize, yabona, kancane ayinqabi into eshiwo umkhize. Umkhize mefika emhlose indoda ngifuna indodana yami la ingene izohamba ey'nyathelweni zami angifuna iphutha nje into uyithi ba kodwa manje engazuthi uyadlala kodwa serious, yabo leyo nto ikhulunywa ihleko wena omunye ohleli lapho ungangabona ukuthi leya ndoda laba bayibhabhaza senti leya ndoda uyatshela ukuthi awuhlanganise amaphepha akho nazi izinto zakhe mhlambe kuphoswa leyo ID, yabo, leyo paperwork yami mhlambe azoyidinga lokuze asayine iphepha thothi le paperwork bekumele ibuye izosayinwa yimina ekhaya, yabo, mhlambe naye ubaba ngeke ngikwenze nangu ozokwenza kumele ahlezi esemabhukwini amhlophe amkhize, so uzokwenza ufuna umkhize. So kahle kahle lapho ngizama ukuthini abazali bethu going back saying they always dream big ngathi mfethu, yabo lonto, and nami ngiyakwazi nami owami ubaba wengifisela futhi okukhulu kahle kahle wefisa okukhulu kunaloku yena ayikona, yabo lonto, ngoba wehlezi ekhala ukuthi angifuni indodana yami iphile impilo
engiyiphilile mina. Uke wathi Yabo. nomngani wakho lana khona indaba eniyikhulumile ukuthi naginqa nemoto washona umuntu. Kuya lapho nje kusho ukuthi njengoba nje umzali ethi nawe uhamba ngalezo zitepe, kusho ukuthi ekuzwaneni kwethu nomfethu lo ufika vele endaweni mfethu awuthi ngibo mina ngesikhathi singanani ngikhona endaweni thina safika ngo-93 khona saba umndeni wesibili kuthi angazi ngingathini igama lesiZulu mfethu elingasho ngoba mhlambe mengithi isigodi khona abangeke bayi-understand noma ngithi i-section yabo nje mengithi i-section ngizothi indawo engakanani kodwa nje angithi nje kwileyo section ngoba ahlukene khona iBrookdale kube khona iPalmview kube khona ibani la eBrookdale ke la kwaba yithina mndeni wesibili kwabantu abamnyama okuhlala khona owokuqala kwakuwakaGumede ababefike the same no befike 1 year before us kusho babefike ngo-92 bona. So la ngikhulele khona and la kaGumede kunomjitha ongangami yabo, even though singalingani exactly kodwa shiyana mhlambe ngonyaka ngo2 years kodwa nje sikhula siyinto eyodwa. Kwahamba kwathi ngabo-97 kwafika omunye futhi umjitha okuyena ke lo engihlezi ke ngikhala ngaye ukuthi umngani wami mina washona engozini yemoto ngo-2005. Angiseni indaba yomngani. Why ngisho njalo angikaze ngaphinde ngathola umjitha onama qualities lawa engangiwathole kulo mfethu lo. And we shared into eziningi, we had a lot in common nalo mfethu. Bona bafika nini 97 bafika nothi nje bafika ngo-97 mhlambe baba umndeni wesithathu no khona eminye engingasayibala yabona. Bona bathi befika ngo-97 bese bekhona kancane abantu abamnyama ukuthi besingekho emgaqweni owodwa yabo besitshalekile all over eBrookdale yabo kodwa besazana sonke ngobani we all went to one school yabo lo nto sibonana esikoleni khona abasuka eMjondolo eMahoti and then the rest abala ePhoenix. Siyakwazi ukuthi ukubonana ngaphandle ukuthi lo azasho hey ngwaseMjondolo mina thina sinale ndlela esibonana ngayo ukuthi lo hayi iPhoenix lo wangakithi lona hey uhlala lapha yabo. So even after school siyavakashelana nani and then kwakukhona ke lento yocingo ibingakabi khona indaba zomafoni nani ifoni hey akuyona into ekade usondela ke ngoba ngikhumbula kahle nami isitini sababa sasizingaka hey ndoda ukutholakala nje usibambile isitini sababa uzochaza yabo. So siyafonelana after school yabo siyahlangana siyenza lokho naloko. So la ngikhula bangaki abafethu nje ngithi ba close kumina yilo mfethu oqala uWanda lo umndeni wakhe owafika kuqala esababa osibili kubona kuzoba yilo wesithathu 97 uNkululeko loyo we shared amagama besinegama elilodwa uNkululeko Freedom Mkhize yena uNkululeko Freedom Buthelezi. And we were born the same year same month 1986 so babili mina ngo-11 February yena wewu 3 noma 4 February kodwa yabo lo muntu uthola ukuthi ngama-hours njalo ama-hours ethu mina mesho uma ngazalwa after uNew Year yabo kuqeda kushawa amathini ngabo la sekuyophela khona i-hour sekuyongena ko-1 yabo. Yena mesho yena kwazoba o-past 3 kuyoshaya o-4 yabo la sidukene ngama-hour yabo lonto mekuthiwa nje sababa osuku olulodwa yabo la ngabe omunye mdala komunye ngo2 noma 3 hours. So lo mfethu mefika we had one thing in common futhi unalo thando lezinto lezi engizithandayo nami yabo. He loved to fidget yabo, fidget with anything he finds. Same la ayikho into engiyithanda njengokufidget yabo. Mina bengile nhlobo ekhanda iTV iphila yabo. Saka bengingahlala kade ekhaya ngabholeka kade kwenza ngibholekile bengithi awuthi ngibone labantu abalala kule TV
ngiyayivula i-TV lapha iphila saka ingenankinga. I-TV-ke angihlezi njalo uma ngithi ngiyayivula i-TV yasekhaya ngikhumbula kathi kwakuyi-Erowa ngangingaphumeleli ngoba ibishaya ngey'khubu ezikude lapha nabe ngishaya ngezinye i-screwdriver sami esingakanyana nje naso yabona ubaba saphuka wasilahla ngasithola lesilahle khona ngasithatha ngayosikhutha kabusha mina ngasenza esami. So into engaze ngakhona ukuyivula i-radio. Ayi sengiyivulile la sengifuna ukubona manje ngifuna ukuyibona idlala ikhuluma kwenzekani la mase sidlala. Labantu babi manje kumele i-one. Kumele i-one khona ngizobabona labantu ngoba kusho njengoba ngicishile nalabantu baqashile la. Hayi ngiyayiplaka kugesi. Hayi ibisho. Njalo besibanga into eyodwa-ke noma mina kade nginalo mqondo engithi bengudonse ethimeni. Yabo ubaba-ke mfethu ube yiphoyisa kodwa yabo lamaphoyisa lawa ekuthiwa futhi mechazwa abanye abantu kuthiwa i-out. Yabo lonto wawungeke uzusho ukuthi iphoyisa. Yabo lonto umuntu owawungakhona ukuthi wenze almost anything phambi kwakhe ungazwe nokuthi iphoyisa and futhi naye angakujampisi futhi. Yabo ushuka insango yakho wenze ini ukuthi mfethu uzombona engagqoke uniform egqokele nje casual umbona useyakuproducela useyagxosha la insango ucisha insango noma usethi yidla insango nani. Hayi abe njalo phela amaphoyisa phela likubamba thothi ubungaliboni. Yabo lonto na ubungeke wenze ulibone ngoba awazi lona lizi apha ngani no uyangazi bagcwalisele gcineni ufuna ukuhamba ekhuluma ngami. Yabo lonto ufuna ukungitrendisa udoti njengesidididi sephoyisa uma sebekhuluma sebedakwe insango bodwa labo doti sebese wangitshela uzwane mina ngishuka phambi kwakhe insango mina ngiyibheme phambi kwakhe. Yabo mawubheka laba abanye bazokuthatha kanjani yabo li apha ngalokho bese into engekho into ongayicabanga nje ukuyicabanga wena nje ububhema nje la uyabhema uyathosa ngomqondo endlini ukuthi nje usayojabulisa nje umlomo nesisu. Lento ecatshwa ngilo baba uyiphoyisa in fact ama umboni ngisho umbona. Yabo wena ucabanga nje endlini ukuthi okay hayi ukhona ukuthi ucabanga slow vote. Yabo i-slow vote igama lelo engilisungula mina hayi mina nami ukuthi ngiyalisungula lasungulwa yikhehla. I-slow vote bekuyimixture yayo yonke into. Yabo nami ukubuzwa kuthiwa hayi uprofessor udlani lapha uqala unwayikhanda mozochaza udlani yini ufake yonke into etholakala efrijini namaviye nama-fish finger yini hayibo hey into eyoba yilento kuyobe isinkwa kuphela kodwa hayi ishebo ishayile hayibo and mina ngangaka-understand ngaleso sikhathi ukuthi into e-wrong. Yabo le nto ngangikwenza kodwa kukhona lokho ukuthi knowing uma yabo leyo nto umuntu onjani ube ngena umuntu okhulumela ukudla mhlawumbe ukuthi wenza ila engaki nani and ekhaya mina ngithethiswe ukuthi sengikwenzile ukudla sadla nomngani wami. Uma ngivashela kukhona umngani wami first thing into uma egijimisa phambili before nenze nikwenzayo idlani kuqala. Mina mengibanjwe ekhaya bese lemqondo yethu yengane ethi hey sengifuna ukuthi ngithi yabo nginena khona nakhona into ewumsangana thothi ngithe ngibhekisa kuno 3 slice ngiyadla mhlambe ngishaya u6 slice mina sengiyacalculate ekulo 3 slice osele ngeke ngikwazi ukupha uwanda uyabona manje inkinga sengiyasigcoba angisayi kuyovela kuwanda uwanda ngithini ngiyawuthi ngingene etoilet ngiyathatha ngiyohlala esithini ngiyogcobela etoilet ngiyadla manje ngithi uyayibona ukuba ingane lokho yabona lo kugqugquzelwa umqondo obhedayo if ungangandeka lo mqondo ngaleso sikhathi iyonakele leyo ngane. So kahle uma ngibambile ukuthi hey uma na ubekwazi ukungibona mina mengi up to no good yabo ube ngizwa ngikhuluma ukuthi hayi loya hayi ngeke ube khona ngilunguza uma ngilunguza eyangibona ukuthi ngiyadla etoilet eyabele avuka mfethu i-tantrum mfethu yilokudinwa lokhu mfethu ongazi ukuthi uyazenzisa wena kanti yini ngenza into eminyanyisa ngale ndlela mfethu yabo lento nje engiyenzayo ngiyabona bese
iyamhlaza futhi, and at that time nganga-understand mina yabo ukuthi uma usengaze adinwe kangaka mfethu, ngisho into esimpuli ayibonayo naye isinkwa bese singasekho, bengizomenzela bese ngeke sidle 1.5 slice sino wonder, ube ngekaze afe ngokuthi ngidle lo 3 slice nani ube zobetshelwe ubani yabo lonto. Ngoba phela ngizofese ngisula umlomo yonke into, ubani ozomtshela isikade ngidlile yena wazi ngise toilet, yilo akazokukholwa yena ubani ukuthi uma usekaza hlanye kanje, not knowing mfethu ukuthi uma uyangimolda mfethu, yezwa mfethu ngakhelani ikusasa mfethu, the time engasekho yabo mfethu, ngikwazi ukuthi ngibe umuntu ebantwini nami ngikwazi ukuphilisana nabanye abantu. Ngoba mfethu kube kuthiwa akanginqandanga lapho uma angithole ngiyivalele etoilet ngidla, kube wena ukuze abona ethulele, ngitshele ngabe ngumuntu onjani manje njengoba nginezingane manje, ngabe ngumuntu onjani yabo ukuthi ngabe mhlambe ngilo baba odleshisa nyama, ofika shisa iphorosa, shisa isibindi, shisa nyama inini, adle uphethe 2 litha we3, shitaye ngibhubhise yonke into, ngifike endlini ngiphethe lawo mafutha 2 3 engane ukukhohlisa izingane. Thothi nayi impuphu endlini edliwa nezishebo mhlambe ezimbili noma ezintathu ezishintshwayo, ikhabishi, ibhontshisi noma amazambane amhlophe yezwa. Ngingakhona ukuthi leyo nto ngiyishintshe bese kuyingenzeki every day, kodwa nje yini inkinga isilaphi kuma roots ami yabo lonto. Sekulate ukuthi bangithene manje bangigobe, kwakumele bangigobe at an early stage yabo, ngeke ususe inje igove elingaka uzolifundisa ukuthi sport sit down sport, sit down, izobe likubuke nje njengabe izokuluma yabo lonto, kanti ibambe isewumdlwana yabo lonto. Sami uyifundisa sit sport, wayibamba uyipressa nesini, wayikhombisa yini ofuna iyenze yabo lonto. So yilento eyayenziwa uma ngaleso sikhathi lo ngikubone ngoba sengidala, sengicabanga, thinking back, sengibuka ukuthi yini eyayenza uma abe kanje. So going back ke to abangani bami, ngikhuleke nginaleyo ngqondo yabo. Naye kumngani wami ke lo waphesheya, naye ufika and yena ufike umuntu esethe ukuhlakazeka yebo lona, sengikwazi ukuthi ngibone into enhle nento embi, misesiye emantombazaneni ngikwazi ukuthi ngijale ukuthi hayi lo hayi yabo, lapho mase usunenhlobo ukuthi eyakhe inhlobo yini yabo lonto, umuntu onjani, usukhulile lapho yabo. Ngoba kuqala useyihanyana ubukujabulele ukuthi uba nentombi yami, phela lapha anijoli anenzi lutho yini, kodwa intombi yami usibani nayo le ikhona ishaya isifuba, ngiyintombi kabani, phela alifakazelwe uthando. Labantu basaba ngisho ukuthi babe bobabili kodwa yithandani yabo. Mase usukwazi ukuthi mfethu ke ume ekhoneni elithize elicashile mfethu nentombazane, nikhulume i-one on one mfethu, nikhulume, akhulume ngaye ngikhulume ngami, sikhulume about us, about family yakhe yabo. Lapho usukhulile lapho mfethu yabo, you no more a boy lapho mfethu, lapho usungena i-adulthood yabo lonto, usukhulile. So ke umngani wami lo uvusa ufika ngikuleso stage yabo, sengingena kwi-adulthood yabo lonto, izinto eziningi nje sengiyibona yabo lonto. So mefika umfethu njengoba ngisho ukuthi ama-qualities engangiwafuna kumuntu engingaphila naye ngawathola kena. Nake from at an early stage bengisho ukuthi ngiyazitshela ukuzitshela yabo, kodwa ngiyakwazi futhi ukuyikhulumela into engizitshela ngayo. Ngizitshela ngani mina mfethu, eyami inkolelo angizi-associate nomuntu onganginika inqubekela phambili, umuntu ongangiphi umqondo nani. Ngile nhlobo ethanda ukuthi mengihleli nomuntu kumele ukuthi ngisho kuphela i-hour khona engingakwazi engikutholile kuwena yabo, ngigainile something from wena, kungapheli i-hour mfethu into engiyigainile kuwena
ingoja eSamuel ezansi ekutshontsheka kalula kuyona isecurity liyalatha liyahamba liyoyilalela lapha ya kunopotsho ongalana lapho mfethu ukenzani lapho yabo awungakhi lapho mfethu yabo kahle nawe uyikhohlisa ukuthi ugcwele ngami yayibona lonto ugcwele ngami ngaleso sikhathi yayibona lonto kahle ukuzwana kwethu wena kuyinto efana noalishoni ushukela omncane ukuthi uzowudla manje uphele kusasa uyothenga omunye so ukuzwana kwethu nje yinto engekho ngoba mawungikhonzile ungithanda ngeke uzungitshele into ekanjeyana ngoba uyangithanda usucabangile the good and the bad alento ozongitshela yona ngoba mina ngisangalo ongiyalele khona asifani sabantu sinenhlanhla ezingafani yabona amadlozi ethu asigada ngendlela engafani njani ngiyafika lapha mina kungenzeki ngalendlela wena ekekenzeke ngayo wena usuphumele mhlambe 3-4 times lokho kudala ukuthi uzube nokuthi wena kulula lapha yabo ilahlile mina ngifike ngiyihlala ukufika ngithi ngenze lokho okushilo exact ngalesikhathi oshilo kodwa mina ngiveke ngibe nenkinga ngithi hawu kanti angibuzanga elangeni ngizoxhuma kana namhlanje iphosela liplan ukuthi hayi isekule wathi ngiyona la kulela side lishiye leli side ekuthiwa lilala khona lizolala ngala ngakupotshe singena kuona nangu umkhizi uyagxuma uyangena akazi lo sangithi kulo ukuthi ungixhumela kulona isecurity into ethiwani leyo angithi uyezwa la ngiyagxuma kusho ukuthi impethu njengoba ngigxuma ngiyaphansi ukuphuma la ngiphuthuma into ehude nami ngeke ngiphume ngiyespring la yabo lona so kahle yabo lapho ineway sengizophenduka uJesu sengizofela amacala engingawazi nani naye ngizobethelwa phela manje ngoba isecurity selisayiniswa ama-warning inqwaba ndoda yabo manje indlela eliyiyona lifisa ukuyihlukanisa mhlambe kawu-4 litshaleke yonke indawo umlungu uselidonse ngendlebe ukuthi you see George one more time they break in my battery and steal anything that belongs to me you are gone yabo lonto and then lokho kuyena mekuthiwa you are gone bethu ukuthi ekubuyisa isithombe sani before asebenze ubunzima akade ebuthwele yayizwa leyo nto mfethu and then i-change esikhona njengoba esesebenza ucabanga mfethu okuzomlahlekela ngani mase kuthiwa uyaphuma kulo msebenzi okusho ukuthi uma uqhekeza endaweni thizeni ubeka umsebenzi womunye umuntu engcupheni mfethu nomndeni wakhe kunengane orisk ukuyilambisa mfethu uyabona lonto kunengane orisk ukuyilambisa ngoba nangu ubaba lona usecurity lo naku ngeke ngithi ngiyaphumelela mina angithi angazi mina ngizoqala ngami nokujomba ngiyalelo umngani wami usesayiniswa ama-warning nomuntu usenikwe i-final of the final yama-warning nakhona kahle kufanele ngaba akasekho kodwa mhlambe khona oyedwa mhlambe ozwana neboss okuwena oyiconvincile ukuthi hayi give him a last chance yabona lonto give him a last chance kubuyena lo ozokudonsa ukuthi lalela wedla mina lalela ngikhulumelile mina lapha nawo usamasongisi nawo ubheke musu ukuthanda ukulala yabo ngiphisa mhlambe nithothi uyakwazi ubuye utipe esipanini noma udla izolo wakuthi phisa kuloko yabona ukuthi uxile ungaludla phansi ube hyperactive ungeke uzuzeke uzokwazi ukuthi ubambe nayelisela umzwile uPastor uthe one more time ngisho ungathiwa leli sela liyafika liyagxuma liyakubona liyaphila liyagxuma liyabona ukumele lifake umcondo walo la ngaphakathi efethini yalo wena uhambile abangake izinto ezizokonakala ngokuthi wena kulahle kahle uchitha iparish uyichithile iparish manje cabanga into eyenzeke ekhanzala lo muntu ke mawubheka ke kwenzekani naku la ngijombile uyangibamba emqondweni wakhe usuke ebona ukhiye to the kahle piece to this whole missing puzzle le mixed up ngokubamba wena uyadanga angipuzzle kodwa manje ihlangana imbali red konke ngala i-red i-blue ngala i-green la ekumhlophe khona imixile nje nakwakhona u-black kodwa wena ihlangene yabo kuthi khona uphisi lapha yawo sendaweni wrong yabo lonto yimi ublo phisi yimina
yabo ngizofela into engingayazi lokho kwazi ubani imina unembeza wami nomngani wami lo ngiyalela ubaba usecurity ufisa ngisho ungichitha ubuchopho ngesagila yabo lonto indlela asethethise ngayo nje hey wena nje kunabantu ade bemhlonipha abangasamhloniphi nje ngenxa yakho yabo usethethiswe iboss ngale ndlela ukuthi ngisho lo mama lo kade yebona embuka ngenye indlela lo mama olethe itiye nani nani naye usebe yabo lonto anciphe yini kade uselahlelwe naye inhlonipho wena bethi kubantu ade bemhlonipha ngenxa yabani yami wazi lokho yena hayi mina Nkululeko Mkhize akazi lutho uyalelwe ubra wakhe ukuthi lapha yandoda uqhula lapha ngihambe ngithi ngiyoshaya uqhu sengiba nenkinga wayibona kade uthi umfethu lo uvusi mfethu into engangiyithanda ngaye besikhulisana ngokumotivateana mfethu yabo ukumotivateana nje mfethu yabo ekseni siyahlangana kodwa asifunde ezikoleni ezodwa yena ufunda kwesinye isikole mina ngifunda kwesinye isikole kodwa izikole ezikhona la kwi-location yangakithi umngani wami mina lo esherisha igama naye sisherisha isikole esodwa sifunda eclassini elilodwa futhi yabo kuzothi lo munye uwanda ke kwaba isigangi kakhulu ke ngoba ubehlala ePhoenix kodwa egxile kakhulu bokama wakhe ayazi ngoba eNanda yabo lonto so umqondo wakhe bekumise i-style asaseNanda yabo lonto sazomixa nesamaNdiya yabo leyo nto ibhomu hlangana lapho ndoda ibhomu and hayi ukuthi simixene i-style asaseNanda sengane yama ehlala endlini hayi indoda evoshuka esitradini uNanda uhlangene noPhoenix kukhandekani lapho ndoda lo muntu ukhuluma isitsotsi isitaliyane azoshaya isitaliyane samaNdiya futhi yo wakha yabo hlangana lapho yabo lonto lo mqondo walowo muntu nje bethu awuhluzekile yabo lonto so uWanda uyena umuntu engifikele kuyena yabo lonto ekuyena kufanele ngabe sizwana ngempela naye kodwa ayinjalo uyayiluza le competition mekufika abantu abasha endaweni mekukhona umjida nje ongangathi khona uzozwana mhlambe nami kodwa slowly hayi uyahletha kuma charts uHandi uyahletha umele emuva uthi nephumile futhi ko top 10 yabo lonto yini bethu kahle sengizwana naye for specific reasons yabo lonto ukuthi hayi he's like my brother I can't throw him away yabo lonto sengifila as if ngiyamkweleta for ukuthi ngifikele kuyena yabo lonto kuba uyena phela okuningi nginceliso uyena yabo lonto imashi ngiyincele kuyena yabo lonto and ngilo ngiyakuvuma ngifike ePhoenix nami kuMampumpane kodwa hayi Mampumpane ngalo ndlela ngoba bengisuka eNewlands East yabo ngihlala khona from eNewlands East ngihlale from 1989 1990 91 92 93 sashifta saya ePhoenix so from unyaka wami wokuzalwa u86 kuya kulo 89 lo lapho bengumfana kagogo yabo ngihlala nogogo emakhaya ebolonto so kuyi time ake elalikulwela ukuthi mfethu njengoba enengane yomfana akafili right yena uhleli la eThekwini nani uyabona impilo ephilwa ingane la eThekwini uyabuka ingane zabantu uthi uyasho ngikhizeni nami intwana yami ingakaya manje yabo lonto uyabuka ngabe kukanje kanje reason kungenje ilaphi isemakhaya and uyazi futhi i-disadvantage yengane esemakhaya ukuthi kuba yikuphi nakuphi yize ekhaya kuhome ifundiswa ngenhlonipho nani kodwa ngeke uzofanise umuntu okhulele emakhaya nomuntu okhulele endaweni eziyi-urban kanje yabo so mina imicabango yami lento eyidala ukuthi ubaba alwe empethalweni ukuthi ngifike kuyena lana yilokho hamba mfethu kufika usuku la angimfakanga umngani wami uNtando la omunye futhi umngani wami lo ofika njengaye lo yabo lo umfethu engikhuluma naye la naye ufika yena kodwa ufike 2002 3 lapho
yabo ufike vele sesifunda i-high school yabo ufike uNtando sesifunda o6 7 yabo hayi mesifunda la u6 7 uNtando naye hayi sifike sizwane naye nje ngimthandelayo na uNtando ube mncane kunami yezwa kodwa ndoda ngebuild yomzimba i-giant ndoda even manje mombuka ungaka so wathatha yini i-build yababa ububa babo ndoda yabo mekuthiwa labantu abama giant babe exista before loya muntu yena muntu ongenza ngikholelwe leyo nto ukuthi hayi babe khona yabo lonto yabo loya muntu ushiye ama-Nigeria but ama-Nigeria they huge tall big ndoda ayibo leya ndoda leya yabo uma uyibuka ihleli phansi ungayitshela ukuthi hayi akakwazi ukuhamba lo muntu uthi uyambona umuntu uvuka flexible uyaqhuma lo muntu uma kanje wayibona babantu hey plus umuzi wakho next door to i-basketball court yabo lonto siphinde siphe i-tennis court hey unokumfica ntambama nangu lo baba neball nomkhaba ngithi ongako flexible kanje usho lawo ma-jeans akhe atheleleka kumngani wami uNtando yabo kanti vele ne-oledi nalo kwangelona itongo nalo bekuwumama nje ibhokobhoko yayibona lona so yabo ukuthi kukhandekani lapho ngoba lento engiyibuka ukuthi hayi akubanga yiphutha yabo lonto bangaki bukaNtando bawu3 babafana bodwa uNtando uphakathi nendawo ubhuti wakhe omdala uzalwa uma wakhe kwenye indoda hayi kuba baNtando and ubhuti wakhe lo engimusho uSihle owefana nomalume lo bengimusho omnekaya and babe yiskimu vele yabona bayalingana nange-age group yabo hey ungaka ukuthi nami ngigomisa hayi mina yabona ke ngihlale yakhule nje hayi mangifundza i-time mina bese yabona nje ngifundza i-time yabo ngeke ngibe ibhokobhoko ngibe yabo mase behwayelana noNtando abafethu abekwazi ukwenza enye into angangajwayelanga mina ukuthi ngikhule nabantu abazali abahlukene kodwa bakwazi ukuthi lento ibe ijoke kubona bangahlukumezani ngayo bek-understand futhi be-acceptile mfethu ukuthi lalela mfethu awunaqala anginaqala asingabhanishani sipanishele amaphutha esingawazi singahlangene nawo amaphutha abazali bethu mina ngazi into yodwa umfowethu wena yabo lonto ushiya ukuthi kunjani in lokho kwaziwa thina kulabantu abangayazi into esiyibangayo manje mebebona ubaba ozala wena bazi ukuthi ubaba wami yabo lonto mina omdala lana kuze wena kuze uSiyanda yabo abangazi ukuthi mina uma ufikile nami la emshadweni wakho waphela kahle kathi mina ngikanjalo yabo uma ufike nami emshadweni yabo nangiyena wale ekhaya kahle ngingaxoshwa noma inini na futhi ngihambe lana yesinye isibongo lesi sakho and okungiphatha kabuhlungu kakhulu ubize esinye isibongo kodwa yet mfowethu yabo so hey kunalo yabo and ngibamba uzo hayi oNtando ama-jeans abo bawadonsela bethame ngoba nangu ozalwa yi-holiday eceleni hayi it's a normal person yabo lonto nangu umuntu he tshela ukuthi uNtando ngimbeka nje la eceleni mina-ke bethu benginenye-ke i-theory kanti angazi bethu noma it's watching too much TV noma ukuthanda ukufantasize ngempilo yaphesheya yabo ngangiyithanda impilo yaphesheya ngiyifantasize yabo kahle ngiphila lokhu ama-glimpse lami engiwabamba ema-movie leso siqephana yabo ngiyabhayitha istyle yabo lonto lapha nalapha ngithenga ama-movie afana no-Boys in the Hood yabo lonto ngiyabuka ngiyabhayitha istyle yabo lonto mina-ke bethu nganenhlalo i-oledi liyi-fashion designer yabo lapho mina kuyiminyaka ngingayigqoki into engiyithenge esitolo bengidesigner mina mfethu ngiyidweba phansi into engiyifunayo nginika uma angenzele so bengigqoka izinto even ezibhalwe igama lami ekhaya ibishawe ekhaya embroidery yabo ukubhala lokhu kwestisho bekushawa ekhaya nami mina myself bengikwenza ngikwazi ukukwenza yabo lonto so bengishamna ngokhwashukhwashu oyogcina kumina ukubona ubhala uTF emaqhezwini yabo uhamba nento eyiskipper okumesha na ekuthi mokubuza ngakuthengaphi kwamesha kanje yini yabo lo TF yini khona ababese bazi ukuthi hayi uTF ilabel edumile yini kanti hayi mina uTF yabo and ikakhulukazi sasipromotha nangawo umculo ngoba into ebida ukuthi ngize
ngithanda isitayela sale bengithanda umculo ngalendlela mfethu yabo umculo mfethu iyona nto ebengiyithanda ngalendlela ukuthi angiyena umuntu okhonza ukukhuluma yabo lonto into engikwazi ukuthi ngizi-express ngayo ngikhulume ngayo umculo yabo and mina bengine-belief ukuthi ngoba ngile nhlobo ekwazi ukudlalisa ulimi mfethu khona engingabahila mfethu ngento engathi iwu-music eqhamuka kumina ngoba bengikholelwa impela kwisitayela saphesheya nani nani kodwa bengithanda njalo mengibhala something bengihlezi ngiphusha i-message phambili njalo ngisho kuzoba iculo elizoba mhlambe istory elichaza istory yabo lonto leso story akubi istory esiyimix masala nje mfethu kuba istory kodwa iba ne-storyline and then kube nani khona nento eyisifundo noma ekanjalo so umculo nje kuyikona konke kodwa bengingabhayithi i-attitude yabafa labaphesheya nani nani yabo uMadafaka obani bani awucabanga uthatha uMadafaka umphendule umlethe ezulwini uthi uyingane enjani wena thatha lezi zinto ozibona zikhulunywa le i-Boys in the Hood bathathe nje bethi uphendule kube isiZulu ukulethe la eMzansi uyingane enjani uba ungakuthanda uyile yanto kodwa khona into yakhona it's understandable khona yabo lonto akuyona into ongaba ashamed of njengalawa yabo lonto so bengihlezi nginaleyo feeling ngikhule nginalokuthi nami etag yabo lonto ikhona ne-rap ongishayelayo namanje mina njengoba ngithi mfethu I'm a writer mfethu awusishayela kuyi-one awuthi ngibonga okay kahle kahle le engikushayela yona la ngangiyibhale ngiyibhala ngincoma iTheku wena mfethu kahle kahle and kade ngikhuluma ngobumnandi bale Thekwini yabo lonto la ngiqala ngani nge-chorus ne sini chorus nini nanini ngabe ebusuku noma emini ebumnandini uthola sihamba ngababili siphethe ama-lady ezibhitshe ngamajini kumnandi elokishini imono cash ekhukhwini nini nanini ngabe ebusuku noma emini ebumnandini uthola sihamba ngababili siphethe ama-lady ezibhitshe ngamajini kumnandi elokishini imono cash ekhukhwini zongithola khona nesikimu sami lapho sihlalisa ngeranda amatrasi ubukhazikhazi okwegolide ne-diamond kumnandi eDurban ivele wena ufakazi shawe ijulu kubibuka ezamajijini namabhungulezi ezamzukwana uzolohle kwesidle esinomsoco ngishelele kwebhasi nomjolo ngilishayela ngisazoqopha lezozo kubhoboka imbobo indlovu isinda umboko umhede nakhetha ukukhola lawa amahlala khona komfundisi nokhololo yimini oshintshi izikhokha zenza izibo zimini ngqondo lapha ekhethe ngiphethe uhlelo yimini obeka umbono yimini ishaya mthetho kuwo wonke amagasi namaplaza nginasiphetho lolu ulaka yimpi yekati nempanga bengezoganga latala nkoba lodaka lendlamu ngiyayishaya kwembeyo ngiyayihlwela emazweni esifundazweni ngizinkaphakele ekati party after party eDurban sazoba mnandi mina ngavuka ngajuluka ngathi manje lona ithuba vuma ngivele ngenze yami imkhuba ngoba nathi ingoma iyangithuma futhi iyangivuma nini nanini ngabe ebusuku noma emini ebumnandini uthola sihamba ngababili siphethe ama-lady ezibhitshe ngamajini kumnandi elokishini imono cash ekhukhwini yazi ngikuzwa ngani ukuthi umbhali indlela oxoxa ngayo isitori mfethu ayi umthatha umuntu umbeke yilowo engisuke ngifisa lento mfethu engiyikhulumayo ngifuna uyidlale ekhanda ngifuna ube nale le picture enginayo mfethu why cause ngifuna ungifile mengikhuluma mfethu cause I'm not the type of umuntu who lies for no reason yabo lonto amanga mfethu anendawo yawo nesikhathi sawo nabantu obaxoxela wona yabo lonto izinto ezikanje mfethu there's no need to lie about who you are mfethu yabo if you lie ngokuthi mfethu ubuphila impiloni yabo and what kind of home you come from mfethu ukhohlisa abantu la ku TikTok mfethu lokho ukusizaphi yabo what does that make you umuntu onjani wena kahle wislima and akekho umuntu okwenza islima you making yourself islima
because why mfethu i-enjoyment ilaphi kuwena, yini ozobhosta ngayo mfethu usuchoma ebanganini udonsa ifoni woza ngifuna ngibone la ku-TikTok mfethu you know ukuthi you talking lies laphayana mfethu yabo. Unayiphi i-feeling the time ubukisa labantu bebuka la ubhizi uchaza and 70% walento oyishoyo la is lies, u-30% iqiniso yabo. And umuntu onomqondo omendawonye yabo, lonto umqondo wakho ucabange wathi awululekanga umqondo, kunezinto ongayicabanganga ukuthi la mfethu there's people who know you mfethu. Ushinto la uze uyibeka ngani ngama-date ukuthi ngo-2002 ngoFebruary khona umuntu osasikhumbula leso sikhathi owazi ukuthi 2002 hayi ngangikwi-square sempilo yakhe ngaleso sikhathi yabo. Hayi and omunye hayi ngangifunda naye sifunda u9 yabo, lonto bengikwi-square nje sempilo yakhe yabo. Lo February oshoyo khona ukhumbulayo and wazi ukuthi akayedwa yabo. Obukayo la okubukayo uchaza nani nani kunezinto ezimbili ezintathu azobamba ngazo za you talking shit unamanga. And once kwangena kuma-comment ukuthi hey, this guy I know him yabo, lonto we school together yabo, we were together in high school yabo. Yabo lento ayishoyo ukuthi ngoFebruary 2002 wadutshulwa 10 times wasurvive, wahamba nge-wheelchair, odokotela bamtshela ukuthi phinda abone yena u-overcome. He's talking shit. Lo muntu akaze ashawe la ngesagila, bekuyingane kamane ethi yadutshulwa yabo, lonto ungene i-comment enjalo yazi nokade esola uyazi nawe useyazi no wonder nami kinale feeling I could feel lo doda uqamba amanga. Sebebona izinto ebezinganakekile, kunabantu bethu aba-trained ngenye indlela mfethu. Kunomuntu okwazi ukubuka ukuxoxa ukuthi hayi lo asangitshela kona hayi awusathele epointini, abone futhi mase usuqala usufaka into engekho yabo. Uyasibona usu-despise, uyazi ispice mina yazi ngibamba kanjani umuntu mesixoxa ukuthi nakho-ke wasi-eda yabo. Nje mesixoxa mina ngile nhlobo yensizwa ethanda i-eye contact yabo. Ngiyathanda mfethu sibukane emehlweni, yazi why ngifuna si-understandane yabo, lonto yabo. Mengikubuka kanje lapho ngine 100% sure ukuthi uyayizwa into engiyishoyo yabo, and iyangena ekhanda futhi yabo, lonto. So wena bethu nawe mase usuxoxa sekuwena oxoxa nawe, ngiyakubuka ngoba ngifuna ukukunika le feedback le engiyitholile nami kuwena. Ayikho into emnandi njenge-attention mfethu yabo. I-attention mfethu ukhona ukuthi ubhosteke mfethu, ngisho kade uwumuntu o-nervous yabo, lonto uthi ubushawa amalimi sothi ukhuluma iqiniso mfethu yabo. Kodwa manje indlela o-nervous ngayo ongajwayele ukuthi nje mfethu ube open ukhulume kanjena, ugcine uxoxa into kube ngathi amanga yezwa kuyiqiniso. Why uyikhuluma uyangingiza yindaba, awuzithembi wena uqobo yabo, lonto. Umuntu okubukayo sengazuthi uqamba amanga lona yini uyangingiza. Kodwa manje mbuke lo muntu uyangingiza, buka yena ebusweni ukuthi ungingiza amehlo akhe aphi yabo. Umuntu ongingiza mfethu ekubuka yabo, njengoba ekubuka uhopa ini, njengoba engingiza akanawo amalimi, ungingiza aze afune ukushaya, yazi hoping in unalokuthi ungilalele yezwa. And ukungilaleleni kwakho i-attention unginikile kahle kahle, si together kule story lesi engisixoxayo yabo. Even though wena ulalele mina yabo, kodwa indlela esiyona le story usunako ukugesa ukuthi sengizothini manje, what's about to happen kule story, why in kule story yabo, lonto. So ngihope ukuthi mengishawa amalimi mfethu ngithi kanje ukuthi njengoba sesikanje kule story uzongiqedelelela yabo, lonto ukuthi sihamba ndawonye uyangibona ukuthi ngizama ukuthini yabo, lonto. Uyangiqedelelela uthi usho mhlawumbe usuffocate yabo. Sothi ngihlulwa igama elibhedayo yabo, lonto. Yini lana ufuna phela nokuthi ngithi kumele ngibuye ngifane namagama esingisana, bengingalisho ngesizulu yabo ukuthi indoda yabo igwilize emoyeni yini. Ngifuna ukufaka leli yabo, nto yabo. Musa yabo, Musa mubheke ngingiza
ngeke uzumthole roller back amehlo yabo. Once umuntu nikhuluma mfethu waqala wathi Spice leso ngoba phela mfethu wazi mongena e-exam room ubhalwe exam ufike ubuke mhlambe kunabantu abawu-15 14 la ubabuke bonke labantu usuke ebheke phansi leso sikhashana mase adonsa i-question paper abuke i-question paper yakhe abuke i-question paper aphinde futhi awufunde useyawuthatha manje usewufaka ekhanda umbuzo and then mase sekwenzile lokho ngeke azasuke lana useyalana yabo lonto uzofuna ukuthi ayijakulishe ekhanda lento yabo lonto kuyena himself ukuthi azibuze yena aziphendule yena ngalento lena ukuthi okay before ngizokufaka in ink la ephepheni awuthi ngiqale ngirevise mina ekhanda yabo yabona le time ke ebeka phansi question paper mhlambe wenza something ngepeni and then ubheke phezulu uzobona benze njalo ke kuye exam room yabo lonto uthi now invigilate umile lapha phambili unendoda is-either ushaya itafula ngepeni kodwa into enjalo zibhenda uvumeleke ukuthi wenze umsindo ozodistract omunye umuntu so it's either uchaya kweni ipeni and look at his eyes yabo he's rolling back his eyes yabo lonto rolling back his eyes kusho ukuthi mfethu uyacabanga yabo lonto ucabanga ni lento azoyibhala la yabo lonto the time roller back amehlo ethe ecabanga uyajakulisha emqondweni ukuthi useyitholile i-answer uyazi ukuthi okay this is the answer ne kodwa kumele kube khona i-appropriate way azoyibhala ngayo lana ezoba understandable ezokwenza nomuntu obemmakela asheshe abone ukuthi okay hayi uyayazi into akhuluma ngayo judging from indlela obhale ngayo yayibona khona kwesinye isikhathi othi into uyiqale wrong yayibona yabona ke mekumaha khona othisha ndoda oyisinhla into phambili shaw wrong yabona ukuthi yini introduction yaleyo answer yakho is completely wrong so siyazi kube kuthiwa lo thisha akenzanga lento ukuthi ube uzinika i-chance wafunda yonke into mhlambe bekuzoba yilowo line yes off kodwa from the second line eqala yazi you starting to make sense yabo uyabona ukuthi lo yini udidiswe yini why eyifaka lento in aze ayipress into ngepeni elibovu nje ukuthi lokho akudingeki lokho yabo lonto bekumele uqale la mhlambe bekuyinto leyo enemark mhlambe out of 6 mhlambe lapho usezokupenalize mhlambe ngo2 yabo lonto uthole 4 yabo lonto kahle kahle uyithole yonke right lento kodwa ngani ngale introduction ye-answer yakho la usupenalizwe ama marks awu2 yabo lonto shawa ngosazo okuncane khona uzokhumbula na next time and uzobhala la why yabo badelela ukuthi shoot ne what were you thinking yabo lonto why did you have to say this nje where does this fit in your answer yabo lonto please think straight when you are about to answer nan wenzelani mfethu hayi ngoba ehwayela ngoba ehwaya mhlambe ini mfethu wenzela ukuthi ihlale ekhanda lento yazi ubalekelana the time uzoba careful next time ubalekela lezi zinto ayishilo la yabo lonto ukuthi what were you thinking are you stupid akumnandi ukuzwa ngo-stupid ukuzwa u-understand yabo lonto usuvikela ukuthi kungashiwo lokhu nani mawuzazi ufunani ngifuna mfethu ukuthi ngithole my full marks yabo lonto so kubalekile mfethu ukuthi ukwazi indaba yakho ozoyixoxa ibe nesiqalo yabo lonto uzokwazi ube nebhodi ne njengoba izoba nebhodi ibhodi lo ususibreaker down khona istory sakho yabo mhlambe isiqalo uzosiqala njengoba nje ngiqala lesama ngithi yabo manje mina njengoba ngisho my life is a movie buka manje ngisashow i-intro yabo yalesi story yabo u-action kahle kule movie yami awukafiki yabo okusho ukuthi ibambe kanjalo because sino 1 hour already manje kuzomela ubuye sifuna mawubuya ube kuma details okwenzeka kwengozi also nalomthungo wakho sesisweni udutshulwa nanokuthi uma kumakhaza awukwazi ukuthi uze la nezimo zokuthi imithungo isuke iqaqamba usuke ungaphilile kahle
Yeah. So nje namhlanje ilanga liphumile likhipha umkhove etsheni lethi izwayo kwazile ukuthi ufike. Siyakufisela mfowethu ukuthi ube right egameni lokuthi uphethe elikhulu emgodlagodleni wakho. Nengicabanga ukuthi kuzolekelela abantu abaningi, abantwana abaningi, abazali abaningi nabantu nje empilweni. Yeah. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize Dabuka KwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangathini lakaMandlakazi. Siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ucingweni lakho uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalolu suku. Ngakho-ke mina sengicela